Sawubona mbukeli wami lapho ngasekhaya, ngiyakubingelela ngiyakwamukela la kwi-DFG TV4. Ungakhohlwa ukuthi mawuhleli nathi iziningi izinto ozoyithola. Khumbula ukuthi akhona ama-products adokotela Vumede nakha nje kubona nje amanzi abusisiwe. Lamanzi lawo azoshintsha impilo yakho. Udokotela Vumede kufikele wena lapho ngasekhaya. Ungakhohlwa ukuthi-ke ngabe unebhizinisi sibuke naso sikhona usondeza abantu bagcwale ebhizinisini lakho. Okwakho nje ukuthi nje wenze sure ukuthi uyazithinta. Nazi-ke iy'namba zethu la ney'nkundla zethu zokuxhumana la ngezansi ukuyibona nje. Kanti-ke la siyadonsa inhlanhla izekweni inhlanhla njengoba injalo usane kuhlala ibaluleke izinto zenu zibhaliwe uvule khona. Sondelani ukuthi izinto zokuqala ibhizinisi iphile. Kanti-ke maningi ama-product owabonayo nje akaVumede usawodwa khona lo ozoshintsha impilo yakho kakhulu izolungisisa. Phinde futhi kube khona nayo into samashwa amabhadi izilwane emzini wakho nento ezoyithi. Kanti-ke mengabe unebhizinisi uyasebenza ukuthuma thola nayo indaba enkulu nangalesilandla ishifte zakho ezithile mengabe uneqedezi shekile thola sivela kwena. Kanti-ke mengabe unaletshe leli zitha zakho uphila nazo nje kube buthula kube manzi phansi uthole nje imitsheleni. Kanti-ke mangabe uthole lento lezi sike sigeze uthandeke uhambe uqashwa uthole umsebenzi. Kanti-ke mangabe unemeqo ngaphezulu nayo-ke insiza. Kanti-ke wonke nje umuntu osibukela ngakhohlwa ukuthi subscribe lapha kwi-DFG TV4. Subscribe nje lapho ezansi lapho ngasekhaya. Wonke umuntu-ke ngifisa ukuthi uNkulunkulu amsize akwazi ukuthi izinto zakhe zenzeke. Ngicela ukuthi-ke njengamanje sikhuleke nawe mbukeli wami lapho ngasekhaya. uNkulunkulu siza nangiyona ngikhokhele kwi-DFG TV4 njengamanje iy'nkinga zakhe zonke abhekene nazo. Usize Nkosi uyilaphe ngegama likaJesu eliphila. Wena unkulu kakhulu mbethe amandla njengena ehlisa isibusiso phezu kwalo mntwana ongibukele njengamanje ngegama likaJesu. Onke lezo izinto